Kusagcwele amathafa owesilisa wasenkandla ofuna ngamaphoyisa asekhombe ngamacala okubulala unina wezingane zakhe nodadewabo ngoJulayi ka-2022. Amaphoyisa athungathe uMnumzane Nkosinathi Maleva okusola ukuthi uyathinteka ngokufa kwezelamani uNkosazana Ntulisiwe Lamula oneminyaka ngo-29 noNkosazana Londiwe Lamula oneminyaka ngo-33. Kuthiwa selokhu kwenzeka lesi sigameko, umndeni wakaLamula usekubhaceni njengoba-ke wathutha endaweni ngoba wesabela impilo yawo. Kuthiwa ngosuku lwesigameko uMalevu wagasela koLamula emva kokuba benengxabano noThulisile ongunina wezingane zakhe ayemsola ngokujola nothisha owayemfundisa naye kwesinye sezikole zasendaweni. Kuthiwa ngemva kwale ngxabano uMalevu wabe sethumela inqwaba yemqhafazi esabisa umufi ngokuthi uzombulala. Emva kwesikhathi esabisa unina wezingane ngokumbulala ngalolo suku, udadewabo uLondiwe wathi ephuma nengane yakhe ngaphandle wasithela-ke kuMalevu. Umsolwa wabe semdubula khona ephethe ingane noma-ke washonela khona lapho. Waqeda lapho wabe sengena ngaphakathi endlini. Ababephakathi bazama ukuphusa isicapha kodwa-ke wabehlula ngamandla. Kuthiwa-ke ngaphakathi wafica uThulisile nezingane zabo ezimbili nomunye udadewabo wamdubula bebuka. Esehambile wabe-ke sethumela uninakhulu wezingane zakhe umqhafazo eqhosha ngakwenzile naye emesabetha ngokuthi uzolandela kusho-ke umthombo. Uqhuba uthi-ke emva kwalokho uMalevu wanikela kumngani wakhe owayesebenza nalowo thisha noThulisile ngenhloso yokumbulala ngoba eciwe ukuthi kungani engamtshelanga lokho ayekusola ngonina wezingane zakhe. Iphephandaba lithola ukuthi nothisha ayemsola ngokujola nonina wezingane zakhe sewabaleka washiya esikoleni. Umthombo uveza ukuthi ngisho umngani wakhe lo wayefundisa nothisha naye sewabaleka endaweni washiya umsebenzi ngoba esabela impilo yakhe. Ilungu lomndeni lingeke lidalule ukuvikela lithi-ke isimo sinzima njengoba kumsola namanje sagcwele amathafa. Lithi-ke sebehlala ngokwethuka ngoba-ke kabazi ukuthi umsola uzobuya nini ezoqedela akuqala. Lo muntu unodlame sesaba ukuthi uma-ke engaboshwa nathi kungenzeka noma yini kuthina kasisahlale-ke ekhaya ngenxa yakho okwesaba. Umama yena isamudla indaba yokubulawela amadodakazi akhe amabili ngisho-ke emzimbeni uyehla kusho lona. Okhulumela amaphoyisa kwaZintala uConstable Thenjiswa Ngcobo uqinisekisile ukuthi inkantolo ikhipha incwadi yokuba kuboshwa uMalevu. Uthe-ke kucela ongaba-ke nolwazi loMalevu ukuba kaxhumane nomphenyi wecala Constable Mathebula enombolweni ethi-ke 071 007 1463 noma-ke shayela inombolo yamahhala 008 600 10 111.